Silo ngiyakhuleka kuzizwe zonke sithi ubukhosi bunamandla. South Africa, the world in one country. Asikhuleke zizwe zonke. Manje sendleleni silungela lolu hambo. Sisendlela asilungela lolu hambo sendleleni vele. Already sibheke kandawo. Sibheke Witbank la sithi khona kusasa umshayeli ubalekile, mhlali ubalekile. Emakhosini babalekile, izizwe zonke ibalekile emakhosini. Sizohamba indlela ethi sihambayo. Uma zithi 11 ebusuku umshayeli we-truck akamisi truck emgwaqeni kungenjalo, that means i-company yakhe ayicomply. Uma kunama detox to edolobheni elithile awungeni, driver we-truck awungeni kule dolobha, that's inconvenience for indlela wena osuke usuyihamba. Lalela imithetho yemgwaqo. Lamagundane ke lawa ahamba ebusuku velo driver bonke bazobe bekhulumile ilanguage yodwa national. Sithi azicomply sithi enough with ama fatalities enzeke emgwaqeni, ingozi ezenziwa emgwaqeni egameni labashayeli bephushwa abo control bekhuphiswa amalodi baphinde ba assault abaqashi babo nayo yonke into. All cases open basenkingeni. Sithi ke uma zidibana ungasakwenzile lokho okufanele bagaxele manje bagaxele singangabo seWitbank semalahleni. O driver bonke ba report ukuthi bazobe beke ama associations abo wonke namaphoyisa ngoba umthetho sobambile sigcinile umthetho sobe uyabona ukuthi ngigqokele anything engenzeka ngivivelela lo akugqoka ibhlue post yami kodwa isimo sithi kusasa ngenxa yesimo se-activity ithi umshayeli reflected emzimbeni abeduze kwamaphoyisa asebenza khona bonke ke ama-organizers ey'teshi nokuhlukana kwazo ngama-points activate khona our report emagrupini they must report so that i-hour ne-hour we still siqinisekise ukuthi bonke abantu bacomplyile. Sisendleleni ke bakwethu 11 njalo bashayeli ayingaxabani nawe nekhampani yakho. Bayazi ko-driver, bayazi laba baphethe ama-photocopy imthelo, bayazazi abaphethe ama-permit angekho emthethweni, bayazazi abaphethe abantu abangekho emthethweni illegal abafika la bezela ukuthi bathi banawo amavisa okuba se-South Africa but hhayi awokusebenza. Ma ungatholanga ivisa yokuthi isebenze e-South Africa ungase-South Africa ayingaxabani. Abantu bathukuthele kakhulu, bathukuthele ngama-accidents akhanda o-driver bama-truck. O-driver bama-truck bathi not in their name, bophano control, bophano HR bethu ngoba uma sithi ngesikwazi ukwenza siyashawa. Uma bethi 95 cents per kilometer fanele ugijime 100 kilometers ukalelwe isikhathi. Kungenjalo uzoyibothi ufana nobani, kungenjalo ngeke uzohole, kungenjalo uzosithola isibhaxu kumlungu. Hayi sithi ke not ebantwini bethu asho njalo amakhosi kusasa mhla ka-13 sizobe sisho njalo semgwaqeni bathi ke siqala ngo-12 ebusuku vele udriver uzobe engasafuneki ngo-11 ebusuku we-truck. Paka lapha e-truck stop, make sure the truck is safe. Bese wenza njani kulaba bathi abakhokhela i-overtime, ungasifake ey'nkingeni zokungakhokhelwa kwakho i-overtime. Hlala phela uhlala usebenza ama-hour that you are paid for. Nalaba babhaxa abasebenzi, nalaba badubile abasebenzi, sisendleleni ke bakwethu. Ake siyihlele ngiphatha amanzi okuphuza bakithi ngiphatha amaphiliseni ningavukwa woshukela wosawoti nayo yonke into ongayicabanga. Umuntu ayihlele i-reflect emzimbeni lime green or orange, driver we-truck make sure ukuthi i-station relevant, asiphule umthetho, asiphethe ikhali nabantu bangasukeli bakithi ngoba abantu badiniwe. Ningabasukeli bazoniphinde sikabonga azi ukuthi amavele emane afike kanjani ubongana ne-Soul of Africa lapho usaseyihlayo i-moment of the month for now emva kwesimo sakhona. Bathina zimnandi engizwa ukuthi engathi bayazihlela nabo bake balinganisa ukuthi bazoyeduva kodwa manje engathi kungena no-legend phakathi. So sizobe sisuka ke sonke sithi akume ukuhlukumeza kwa-driver. Ngitheka bahambe baye enkosini babuye nendaba ezimnandi bathi nenkosi sibabhalele incwadi abasesobotshane in support. Ngezwa kuthiwa no-SABC nabanye are-reporting. Ngiyaxolisa ungawabala ama-brands emedia ngokuhlukana kwawo but ngifonelwe ngatshelwa lokho ukuthi they will be covering. Saziseni ke bakwethu keep us updated ngesimo esibhekene naso. Security industry kune-security specific ema-truckini that they escort ama-truck kusuka emaboda behambe nabo baney'nkinga ey'fanayo abaholile baya-abuswa bakhokhelwa ngendlela engafanelekile. Kuningi okwenzakala khona no-proper uniforms no-proper ammunition yokuthi baprotecte imithwalo yabelungu abathi abagade phela indlala bese
Nangu makuthi zozoba injalo. Ubona kunzima, kunzima phela. Osikhosa abafuna ukwazi isimo ukuthi kunjani, waye bangezi bazokubona. Avela ngibona bakhona bafika la. Mana, bakhona bafika la. Abaphathi ka wena. Abaphathi lutho Abaphathi abakafika. Hayi uthatha amabhasi ukuthi phela la drip. Sebuya ngapha. Hayi lapha phansi. Lena yile kinga. Iyande. Ngomkha. Oh, yebo zimake. Wazi ne-wellness phela manje kanti ufanga abaskili bakhipha la esibhedlela. Ayithi phela ikampani esebhadala futhi wellness. Uma kunjalo kumele Bamane bakhokha cash. Komsizana welimele Bay baya eDibay. Nabakufanele ngawo la. Bayabafakela private hospital. Ne bemfaka ngopela phezulu. Yeah, instruction yabo velenza. Bona kuthi ngokubulawela uyizwile inkulumo ithini manje uthi bamthaphela hayi ama-driver alothi hayi siyangenelela besilwa bathi bona besilwa nabarethenjiwe manje Lapha eJordan. Khona lena ekhame elapha ebhawuzini Yebo. ngoba becishiye kugesi becishe ugesi phela eshafini Bese ne-generic backup bayisise yaduma bayisefu kodwa esingazi ukuthi ithatha isikhathi ngakanani leyanto amakhamera seshebhek ukuthi record kodwa nje into evame ukuqala yonke isikhathi eside hayi ayibone hayi. umusuka la into zakho iqoqa kuyalapha nambuzo kulapha ngibona yeah nephepha ngala ngezansi yalibona nalephepha linakho yeah hayi kungazathi kuba ngamanzi babuyise esizeni noma esithini abangisile still bathi very phakathi Bathi yabonakala kodwa noma bathi bayibona lapha lokhu bevula la bathi bayibone ingathi lapha phakathi ngapha. bese kuthiwa mara baphulethe-ke la abapuleti ngihamba izofika la u-38 Okusho ingene yashona phansi. ingenhla kwedolo elaphezulu ayifikanga phansi hayi Shuthi ngapha phansi kwesimo la. yabona sinongathinta uma ungancane uyijob Da. kuleyo ndawo ya uma usuphumile mhlawumbe uyoba uphazamisa kwimasela kwimasela kodwa idonke inkwathi ngeliphela khona Uyisika yaba. imingekho nje ethanjini Yebo. So if ever nifuna ukonsulta each and every one of you, funakwenza as a cash. I-cash yethu 1,910 ukuthi udokotela akubone. 1,910. And then ama-x-ray namagazi awekho kuleyo mali leyo. Aseparate. Bakuyenzela i-quotation and then basaya depending ukuthi why you got symptoms. No, you can't do that. You're not allowed to.
Kodwa phela isikhombisa ukuthi ikhiphani la. Nanka amapolisa afika azo-check-a la. Egate. Eh? Yeshila zonke. Hayi wona ntemala man. Ake sibuze kusisi. Uyenza kusasa lo ulo. Uthe lo mfo 2 years umphathi. Besicela ukuthi kusasa Ngoba uthapelwe yeso kusasa. Oh, Thapelo. Oh, yeah, and sis lo mbuzo ade ubuza hlezi khona thina kusuke emini siyashintshana saze kube ngabale ngoba asibathembi ngaso bebale namarolo anti bengasinile ngokwethu. Sizoyenza okusembandleni. yeah Bathi kusasa ngoba no9. Bathi Ikhabo babhala abuye bethi yabo mayi bayithola bakhona Agenzi appointment namani khona ayisithina sikho. Yakhe sikhona sis. that's why sihlala la ebusuku nasemini sihlala la ebusuku nasemini ngoba asisethembi nabo bayafika laba abathumelayo bajikajikela singangokuthi okay bazathi besuka bathathe yonke into yabo la bahambe thina ke sebenzela mali yebo lokubanga sikutholala lana sebusuku khona nangale night 30 days sike sababona abafuna kuyothatha nathi 30 days siyoqeda inyanga yesibili manje soqala inyanga yesibili sihlala la mina ngathi kambe kunothi umuntu uyakhona ukutshontsha plate lakhe lebudla la bebafuna ukutshontsha lamatraki sababona la so kungako sesitholakala sesina sine la sigade le property kungako kusukela isoloko ayikaze imali nescratch naseshiti mara thina namhla sesinime mara thina siyasebenza sigada yini iproperty hayi ukuthi yabo nathi ngeyethu mara bona ba decide nene ukuthi bende njani balimate thina ngoba enebona balize ipacket labo likhumule so ligcwale bagibele lemaloko mara kuphinza wena uphinza ubulala yini ipiki lakho leli wena leli lolima uthi ngibani lona la kaneliphutha phakathi kwemqashi nesisebenzi for manje asivumeni ukuthi inkulumo yathi phelela Yeah. the rest sizokwenza sekusile Yeah. yebo try and liaise with abantu abanye kumele banisize sicela kanjalo manayi laba abayita bangakagqokanga nje ama-uniform sifike sihlale nabo batadibonele Siyabona. asdestroy nesi nje sihlala kanje 2 weeks, 2 months la. soloko sigadile masolo yethu maplate yethu sivakashelwe ngilabanye manje maphoyisa
Siyasebenza manje. La eFryhead. Siyabheka impela, sidlala. Ukuphepha kwabashayeli, ukuphepha kwabamphakathi kucaca. La eFryhead. Sanibonani ma-comrades. Themba niyaphila la likhona. Hayi sakhona impela la. Sibambile khona la eNkomazi truck stop lapha eMalelane. Sikhona impela sebambile. Ikho la. Inkabi le. Nakwa-Bakers Tenders. Ubhaliwe. Senkomazi truck stop la eMalelane. Hayi. Ngicabanga ukuthi kuphelele. Sanibonani bafethu. Ngiyaphila siphileni man. Hayi. Injalo lento sayibambile la. Silana eNkomazi truck stop la ngaseMalelane. Sisayibambile khona la ngaseMalelane. Nawo namasili sasiliwe empolompolo. Siphethe umthwalo, lo mthwalo lo ubheke eBotswana umthwalo. Sayibambile la. Sikhona sila eMalelane. EMalelane Enkomazi truck stop, siphethe umthwalo waseBotswana. Hayi injalo lento hayi sayibambile mfethu. Khona la sabashayeli beBakers. Sayibambe khona la eNkomazi. Injalo lento. Sibambile khona la eNkomazi wafethu. Sayibambile lo mthwalo waseBotswana. Ya sazama ukuthi senze wona lama video. Kuba yilona kuba i-evidence yethu. Sayibambile injalo lento bafethu. Sayibambile injalo. Sikhona la. Enkomazi truck stop Malelane. Asibonge bafethu. Danko. Emfethu usaba umuntu ophethe isibhamu umbizele umuntu ongaphethe isibhamu umbizele umuntu ophethe isibhamu. Madoda usho ukuthi kade nina njalo. Njalo. Mfethu. Ake sibone. You got the keys. Yes. No. I've been working with him. As long as he got the keys, we are happy. Just tell the driver to be here, then we'll take it away. No problem. Thank you. Bye. Yes. Yeah. Sanibonani bakithi. What you say we take you pictures? We arrive and it's like some sort of like a job card. Wherever I go, I reach the destination. Is it the right class where they send me? This is here. You understand? You get my point. So, Nisha, what's the problem? You get my point? No, I get. So, Nisha, what's the problem? Eba nathi
namuhla ntambama ngo-7 sikhuluma nomunye wabashayeli abadutshulwe laphaya enkampanini abebeyisebenzela iSebutshane Transport sizwe ukuthi kubangwani kwenze njani.
sasishaya. Esishayayo esithema sibonisana namakhomisana i-drill. Awaphethe esibonisana i-drill inzima. Left hand, right hand, about 10. Forward march, zonke lezi zinto ekuzazi ngesikhathi kancane kufanele unike isikhathi uyihambise. Lapho benzela ukuthi into esitholayo njengamanje isikhathi sishayile ezingawa ezijabule. Kodwa sibheke lezi zinto eziyinkinga kuthina sikhathi sifundisa zona nabo. Velaphi eqeda kulenda? Lezi eqeda kulenda ivelaphi nisekusela imizana. Bavelaphi laba komanda? Bavelaphi komanda? Akaze sibe nayo into ethi komanda afanekiwe emarumini komanda. Baya kanjani abanye bengekho mase kulahleka impahla? Beyobheka impahla ngithi futhi kuya endlini kunezabanye abantu kunempahla abanye abantu ngcono bezolinda kuye bonke abantu endlini.